Sanibona. Ngike ngahamba la ney'ngane ngaya kwenye i-tournament. Kune-tournament eyayingapha e-Eastern Cape, la kwakunomdlalo khona wezingane. Lowa mdlalo-ke wawuhamba iy'nsuku ey'ntathu. Thina-ke nekenge yami sahamba kuwuLwesine, kwakuLwesine, uLwesihlanu, kwaMgqibelo. Laphaya kwakufuneka ama-team abe u-16 and futhi lapho bekudlalela inkomo. Unamba 1 wayiwina inkomo no-10,000. Unamba 2 ewina inkomo no-5,000. Unamba 3 wayiwina inkomo ne-1,000. Yabona-ke lapha ngabona ukuthi nezingane zami kuzomele siye siqinile, sivive ngayona yonke indlela. Hhayi-ke sajima-ke nabafana bami phela ukuze sizilungiselela lo mdlalo. Hhayi sajima, senza nje ngayona yonke indlela. Kodwa-ke phela uma ngabe uya emdlalweni enjenganaleya, kumele uhambe uhlomile. Hhawu ngangihlomile, ngase ngifuna nje ikhuba lelithize. Ngaxhumana noGobela ngathi, Gobela, ngicela ungizame ngekhubalo la, ngiya emdlalweni onzima. Ngoba phela uma kukhulunywa ngenkomo sikhuluma ngenye into enkulu ngempela ngoba ngamthola-ke uGobela. Kukhona nje insizwa kamakhelwane, shuthi nayo yaya ngaphambilini yase ithola uGobela naye yangitshela yathi, webaba awuxhumane nalo Gobela uzokusiza. Ngamthinta uGobela, ngamtshela nje isitori sonke ukuthi lapha i-tournament inkomo ezidlalelwayo zintathu lezi zinkomo. Kodwa-ke mina ngase ngithe phela kuyena mesidlalela lezi nkomo thina, yena noma yena angathatha lwa 10,000, thina asinike inkomo sobona ukuthi siyenze njani khona bafana bami. Hhayi wathi uGobela, hhayi akusenani, ngizokunika no-5,000 sho thina laphana if siyawina sizothatha 5,000 nenkomo. Anginike-ke lo Gobela amakhathakhatha futhi ngamtshela ngathi lapha ngiyohlala ney'ngane ezincane. So nami ngihamba ney'ngane ey'ncane ngoba kwayingane za-under 15, 2009 or 2010 kuya phezulu. Athi lo Gobela, hhayi vele umuntu ey'nganeni ey'ncane usebenza kakhulu. Ngithi hhayi-ke nsizwa yakithi awungizame. Wangizama lo Gobela ngomuthi. Safika ngoLwesine because wayethi if ngabe usufikile kuzomele nihlangane ndawonye nicule futhi nenze sure ukuthi nibase umlilo. Umlilo uma ningawubasile wathi kumele nibe nemali eyisitofu ezoba nalokho akushisa lokho because ngale nkathi nicula nithi usho ukuthi nomuthi lo uzoloku nakukhukhumala phela uzoloku akushisa loya. Ngale nkathi nishiselwa nijuluka usho ukuthi umuthi nawo uhlangana uyakubopha ngempela. Ngathi abo-ke la lo Gobela ngitshela into ebengiyifuna ngiyobuya nayo le nto le. Safika nabafana bami, hhayi sayinikwa indawo yokuhlala laphaya. Vele wakuhlala esikoleni, kusho ukuthi i-camp yethu esikoleni wawufuka unikwe iklasi, sangena eklasini, sabeka iy'nto zethu, sahlala nje kwamnandi. Kuthe late ngabo-6, hhayi-ke ngaqala ngahlanganisa umuthi. Ngawuhlanganisa phela ngendlela ukuze ngendlela engiyalelwe ngayo uGobela wami. Ngahlanganisa umuthi, ngayibiza iy'ngane ngathi wozani bafana bami sinqumbane sibe ndawonye sasisenze indilinga. Saba nje indilinga la, sabasa isitofu, sawubeka umuthi ebhodweni, sacula nabafana bami lapha. Umuthi ngaleso sikhathi masicula nawe uyawubona ukuthi heyi khona into oyenzayo. Hhayi sacula, yayitheke inyanga ibicela ukuthi mesicula kungabi ngaphansi kwe-hour. Hhayi sacula, saliqeda i-hour, wawubila futhi umuthi ngawukhipha cause yayithe uma ngasabe usuwukhiphile awuhlanganisi namanzi, uyawubeka laphaya uzipholele wona. Okusho ukuthi umuthi wangempela-ke lo, uma ungahlanganiswa namanzi, hhayi wawumuthi wangempela lo. Hhayi ngawubeka laphana umuthi waphola. Hhayi ngase ngibatshela abafana bami cause yayithe leya nyanga size senze sure ukuthi uma ziqala ebusuku zithi 12:01, sithathe umuthi sigeze ngawo,
sichele la sikhona ukuze sizothi mase sisegrawundini usebenze ngempela umuthi. Hayi nangempela-ke kwathi uma zithi 1:12 futhi phela kwase kulesihlanu sasifike ngolesine. Hayi ngabavuza abantwana sachepha, sageza, sacula. Saphinde-ke saqhuba nje phela kwamele besiphinde silale ngoba kwase kusekuseni kakhulu. Saphinde salala. Hhayi wathi ngolesihlanu. Wayithe ngolesihlanu uma ngabe sizoya ku-training session, senze sure ukuthi umuthi lo sihamba nawo sifike futhi nakhona sichele ku-training session yethu. Safika sachela ngempela ku-training session yethu sa-train. Ngoba i-tournament yayiqale ngolesine, thina-ke sasingafikishiwe ngolesine, ethi feature yayikhomba ukuthi sidlala ngolesihlanu. Sase sitraina ekuseni nje ngolesihlanu ukuthi just ukuthi igazi liphinde lijwayele lishise. Isikhathi sasidlala ngasasidlala ngo-3 ntambama. Sangena-ke abafana bami satraina sasichela nangempela nje lesiyalelwe ngayo phela ugobela. Safika isikhathi somdlalo. Hey, uyasazi isimanga. Yabona kwathi meqala unompempe impempe lapha ukuthi ususa umdlalo. Ngithi ngiyabheka ukhipha wabo uyaziminya ukhipha ngapha uyaziminya ukhipha. Inhlobo engangiyihleka phela mina ngangazi ukuthi ikhambi lagobela esho ukuthi liqalile lasebenza lapha. Kwathi uma iziminya ukhipha ngathi ngiyabheka ngapha ngemva kwesikhini sakhe. Thothi ukhona ubumanzi. Ugobela wayintshelile ukuthi uma ngisabe ngibona ukuthi kumanzi evakhe ubecela ukuthi ngize ngingahleki ngoba umuthi wakhe uzosuke uphazamiseke. Ubecethi nje mina-ke uma ngibona ngalokho ngijabule ngibe serious. Ngoba ngiserious. Ngabe ngithi come on bafana bami, come on bafana bami. Ngiyabona iNkozimalanga lapha ne-defense yakhe lapha nayo isiyaziminya lapha. Yabo uma kwenzeka yami ingane iza nebhola. Hayi ovele baginqeke. Wamqona nje kanje. Avela aginqeke. Lapho ngishaya izandla ngiyasho ukuthi yabo inkomo le sigoduka nayo. Hayi nangempela sadlala-ke ukhipha wabo eziminya sakora. Kwathi kusuka kwaba umdlalo nje washintsha kuyithunile. Umongameli kumele-ke ngifone phela ngi-update ugobela lo ngimtshele ukuthi ininjani ama-result. Angafona ugobela ngamtshela ukuthi gobela ama-result uyashintsha usushintshile umdlalo manje. Siscore sithi 2-0 iyalida i-team. Athi ugobela alright. Ubecela ukuthi-ke ngithole noma mhlampe nje iminithi ngigijime ngiye la ebekade sikhempele khona. Ngiphinde ngibuye nomuthi ongahlanganisiwe ngamanje. Ngibuye nje nawo unjalo khona ngizofike ngiwunike abafana bami bewuphathe ngezandla ukuze bangaphazamiseki. Hayi nangempela ngenza njalo. Lapha ngiyayibuka inkomo lapha yasintathu sikhulekiwe. Yabo. Lapho-ke nabantu engisizana nabo la ngaphandle phela nathi kumele sishaye ingoma ngempela sishaya ingoma ngempela la. Ayi zaphinda ezami. Thema ziphinde ezami kwathi nje duku second half salihlaba inqaba. Yabo. Kwathi nje duku uhamba imizuzwanyana nje mhlawumbe yayila ko-10 salihlaba inqaba ezami. Hayi-ke okusho ukuthi sadlala nje kanjalo for Friday igame ethu yokuqala waphela umdlalo. Sagcina usiwene ngo-4-0. Kwawukuthi-ke zomele sadlala igame yesibili. Ngoba phela njengoba ama-team laphaya ayo-16 usho ukuthi wawufika uwine qede kusale class 8. Hayi-ke sawina usho ukuthi le game sasizoyidlala-ke manje yesibili ile ya-class 8 e-quarter final. Kwayimini futhi lo. Tshela ugobela manje sisiya kwi-class 8. Wathi ugobela hayi asiphinde siyenze imiyalelo yethu ngendlela ebesitshele ngayo. Hayi nangempela saphinde ngafana bami saya lapha besihleli khona eklasini. Because sasino 2 hours akumele sokuphumula. Saya eklasini sahlabelela ingoma saphinde sawubilisa lo muthi. Sayishaya ingoma. Sithema sonke siphuma la ngengoma. Sosikhathi sokuthi manje-ke because kumele phela u-ground nje ufike kusasele no mhlawumbe 15 minutes. Hayi siphuma lana siqede izinto zethu saphuma sijulukile. Yabo. Sijulukile bafana bami sishaya ingoma siyakhona lapha egroundini.
Hayi, safika egrawundini, salinda nje isikhashanyana. Wawuphela umdlalo wawudlala ngalokho. Hhayi, sabe singena ezami zabe zigijima, ezami laphana egrawundini. Sashaya isikhathi. Wathi unompempe, wazibiza unompempe wathi hhayi, asingene ngaphakathi. Sasidlala nethimu yakhona-ke laphana e-Eastern Cape. Angisazi ukuthi kwakuthiwa yini igama layo, ngisakukhumbula ukuthi ngisazocabanga. Ithimu yendawo la sasidlalela khona. Hhayi, uthe uma wenze usuku umdlalo kwathi nje phithi. Hheyi, zakora kuqala lezi zendawo. Kwabe 1-0, salinda. Uthe futhi kwaduku, kwaba 2-0. Ngase ngizibuza ukuthi hayibo, kanti kwenzakalani manje? Ugobela ngafona ngokushesha ngathi Gobela, nakho ngathi sinenkinga la. Inkomo iyahamba. Wathi uGobela asingethuki, into nje lezondlula. Nangempela washintsha umdlalo besilida ku-2-0. Sathi sangena nge-second half. Ngase singena nge-second half ngathi Gobela siyangena. Wathi uGobela thatha umuthi straight lowaya uphinde ubanike abafana. Abanike abafana bami. Bangena abafana bami. Bangena bewuphethe abafana bami begijima laphana egrawundini. Yabona babethi babengena bewuphethe la muthi kanje begijima nawo egrawundini. Wawuvula ubone ngahle ukuthi abo-ke manje inkomo sigoduka nayo. Bathi babengena ngathi ngiyambona no-goalkeeper waleya team leya uyadansa lapha epalini, udansela ingoma le siyicula la ngaphandle. Ngasho ngathi yabo lo shot engenile egeyini lethu. Ngathi ngiyabheka nje ama-defender abaloke ebhenga nje kancane. Sayishaya ini ingoma la siyabhenga. Lezi zami ziyadlala la ngaleso sikhathi umdlalo usukile. Abamake laphaya balo bebhenga. Kwathi nje tuku. Hala kasha. Sakore zami. Kwathi nje tuku. Hala kasha. Sakore zami. Sothi isikole sathi 2-2. Angabona ukuthi yabona futhi yabona umuthi uma ngabe uthi ukholelwa kuwona uyasebenza ngempela. Sithe sikoma sithi 2-2. Waphela umdlalo kwathiwa sengama-penalty. Hhayi, zange ama-penalty. Futhi nje sashaya nje kahle ama-penalty. Sagcina siwinile ezami futhi ngo-5-4. Indaba yabe sithi-ke manje sizodlala ngo-Saturday. So Saturday siya ku-semi-final because umdlalo yonke imizamo iphele ngawo-Saturday. Saya saphinde abafana bami endlini. Singena eklasini. Kwakuphoqa ngalelo langa ukuthi kumele bahambe bageze babe fresh ngoba phela sizokulala.